Bamkosi, Baba Mhlungwane, ninjani kodwa comrade? siphilile nenjani nini? Hayi, siyancenga man. Asibonge. After a long day. Hey, usuku lubelude kakhulu Mhlungwane, kuyasetshenzwa. Ziyabuya impela, siyazama ukuthi sihlanganise lapha nalapha. Hayi ziyabuya. Ngibonga nje kakhulu ukuthi uphinde usivakashele la emva kwesikhashana. Sagcina ukuthi sibe together la. Yeah, sekunesikhashanyana umntanyamalala man. Hey, ukuyale nale kodwa ke siyathemba ukuthi abalaleli bakho Mhlungwane uma sesikhona bayajabula ukuthi hayi sesikhona. Always. Yebo. Always nje ohlalo wazi bahlele bafuna ukwazi ukuthi uphi baba uNkosi sizohabula. Bahlezi basho njalo. Bathi bafuna ukuhabula nawe nje umhabulo sokufikile namhlanje. Yebo, asihabuleni. Siyabingelela emakhaya, siyabingelela indaweni zonke lapho nikhona. Asibonga bamnkosi. Hey, indaba inkulu indaba yema elections eMkhondo. Azayo nge-17 December. Mhlambe njengo election manager wethu la eMkhondo. Kunezinto eziningi ofisa ukuyidlulisa siyidiscuss. Mhlambe nje singalinika lelithuba sithi bamnkosi siyacela ushare nathi. Mhlambe nathi soba nembuzo eminingi nje khona la ukuthi uzosicacisela yona ngokufanele sazi ukuthi njoba kuzala ama election. As an election manager usichazele nje mhlambe ukuthi kwenzakalani ihamba kanjani indaba yalama elections ezayo. Asibonge Mhlungwane ukusipha ithuba kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi. Ama by election ke eMkhondo avulekile. uMasipala usedeclareile uIEC usedeclareile ukuthi ngey17 kuDisemba kuzoba nama by election eWard 14 eMkhondo lapha eHarmony Park esikolweni. So siwumkhonto wesizwe ke yithuba lethu ke leli lokuqala Mhlungwane lokuthi singenele ukhetho lohulumeni basekhaya eMkhondo ukuba nje nokuthi sikhulume ngekhansela. Besikubuka ke Mhlungwane njengokuthi ngo2026 sizoba nalelo thuba kodwa ke ngenxa yokushiwa ke umfowethu laphiyana eHarmony ukhansela uVilakazi may his soul rest in peace nomndeni uthola ukududuzeka CMK eMkhondo siyabaduduzela kakhulu okwenzekile akukuhle ubaba ukulahlekelwa ubaba wekhaya kwathina nje Mhlungwane besibheke okukhulu kuye umfoka Vilakazi abantu abaningi abazi ke Mhlungwane umfoka Vilakazi yithi esamfaka laphiyana ngoba iMK iqhamuke ngemuva ngithi yithi esamfaka laphiyana ukuze angene abe ukhansela umthabela nguye wahamba wayokhuluma naye ukuthi wendoda singenza uyabona ukuthi ubudlelwane bebukhona noma ke phela uma sekusetshenzwa Mhlungwane kubuye kungasebenzi lento yobuhlobo noma nobungani nani sekusebenza ama principle labo kodwa vele kungikhetho loluka 2021 nani ngaphansi ma independent. Yes, sasingaphansi kwama independent sebenzisana sonke ngaleso sikhathi. Singasho nje sithi ukuze abe khona laphiyana impela sabamba iqhaza elikhulu futhi abesimelele kahle. Kezwakala. So shothi kune vacancy ke manje. Sekune vacancy ke manje evulekile eWard 14 so sizoyingenela ke nathi siMK noma ke sisalindile Mhlungwane ngoba inhliziyo zethu ziyafisa ukuthi silingenele lo khetho kodwa ke Mhlungwane ngezivele sigxume phela sithi siyongenela ukhetho kunama procedure akhona ke kumele siwalandele kumele nje sibhalele iqembu silazise
kodwa uconvener wethu usukutholi usebembhalele sorry uchairperson wethu ka IEC sebambhalele njengomuntu ohlalayo ke kwa IEC ku province sebembhalela bamtshela zonke lezi zinto sekumele senze official incwadi yokuthi sisho sithi siyafisa sisubregion yasemkhondo ward 14 ukulungenela ini ukhetho so awumanje usuke phela Mhlungwane uzenzele ufuna silandele iqembu ngiyacabanga ke iyozifika phezulu ke ku national nabo bazi ukuthi eward 14 siyalingenela ukhetho then kudingeka senze ke Mhlungwane konke ke ama program iward 14 izosithumelela bese sibuka ke kuma program ase ward 14 ngicabanga ukuthi iregion izoba nohlelo lwayo iprovince ibe nohlelo lwayo kanjalo nenational mhlambe nayo izosho ukuthi sisupporta kanjani mhlambe sifika kanjani emkhondo ukuzosupporta lo msebenzi osevulekile ngicabanga ukuthi okwamanje Mhlungwane kubukeka engathi kuthulekile abanye bangaba nemibuzo ukuthi ngoba abantu bayashesha ukulokhwanyana ukukhuluma ukuthi ngathi asisupportwa inational noma iprovince noma iregion cha bakwethu kunokhetho olubi kabi esilibhekile ngey14 sorry ngolwesithathu khona la eMpumalanga kodwa kuphi eGovernmentburg ngolwesithathu nje eGovernmentburg ngiyeza ngizabe ngilapho zawufika impela sizoyibona lento ukuthi ihamba kanjani siye eGovernmentburg so ngicabanga ukuthi ifocus ke ye province isese lapho ke eGovernmentburg uma kuphela ke eGovernmentburg ngiyazi ukuthi bazobuya ke emkhondo sikhona ukuhlala kahle sibuka ukuthi siphusha kanjani so ivulekile emphathi wami bese ngena kulokho ke Mhlungwane ngokuthi ke sizoba nama process esizowenza ukuthi silikhetha kanjani ikhansela ngoba ngiyazi ukuthi into ebalekile yileyo abantu sebalindele ukuthi ubani ozoba khona uzokhumbula Mhlungwane ukuthi ukhetho esisuka kulo lwa national bekuwukhetho olungabhekanga izinto eziningi belubheke nje ukuthi abantu bafuna ukulaya ababalayayo kanti bathanda umkhulu upresident weqembu okubaba uGedle Ihlekisa uJacob Mhlanganyela uZuma so abantu abaningi bebebheke lapho bebebheke yena manje akusesiyo ukuthi sibheke uZuma manje ngeke kusaba ikhanda la Zuma sabi ikhanda lika Zuma manje la president seyikhanda lomuntu osekuhlaleni ukuthi abantu bamuzwa kangakanani uma sikhethe wrong kuyosho ukuthi sesifake phansi kwebhasi uma sikhethe kahle kuyosho ukuthi sikhethe kahle umuntu ozosimelela abantu manje bajaja ngalokho engibukayo Mhlungwane kulolu khetho uma ngithi ngiyalibheka ngilibona kuwukhetho oluthi kule by election esinayo angeke iye ngeqembu engikubukile ngibuka ukuthi abantu babuka umuntu osesithombeni ukuthi ubani bazovota ngalokho abantu okusho ukuthi ke sesenzile istudy sethu siyi-MK njengoba sesisenzile istudy siyi-MK isitshela ukuthi umuntu okufuneka abesepalini umuntu ofunwa abantu yibo abazosho ukuthi sifuna abantu in short ama-VDs yes must talk i-constitution yethu nje ye-MK ithi akukhethe ini ama-VDs so ama-VDs azonikwa ithuba lokuba zikhethele ngiyacela Nkosi yami ukuthi singabe nama expectations aphezulu abe high kakhulu ngendlela yokuthi singasuke sidisappointed nalabo abafunayo kuba ngokhansela eward 14 abazi ukuthi sizawuya nje emphakathini sifike emphakathini kuphakanyiswe emphakathini izandla bayikhethela abantu base ward 14 so thina asizo ukubatshela ukuthi sithatha bani sifaka bani siyeka bani sikhipha bani so abazoyikhethela bona abantu base ward 14 ukhansela wabo abamfunayo abahole yes
yileyo indlela esizokwenza ngayo asincethezi lapho ngamane sizoyidefenda lento ngamane siyidefende ngeimpilo zethu umhlungwane umkhulu uZuma usithumile upresident ukuthi asizo khipha abantu abamnyama enhluphekweni hayi ukuthi ingoba silambile noma sinjani ukuthi nje sifuna ukukhipha abantu bakithi abamnyama kuphi enhluphekweni. Yes. Hayi kezwakala bamkhosi. So njoba ubaba uZuma esinike wonke ama examples njoba uchaza nje. Okusho ukuthi yonke into ufuna sihambise ngendlela enze ngayo nasho ngayo constitution MK part. Yes. Akungeke kuye ngendlela yethu ukuthi sifunane. Hayi asikwazi ukuzenzela mhlungwane akusiyethu lento. Yebo yona usakhela uZuma wathi iqembu lethu kodwa ke uma isebesitshelile ukuthi akube kanje sizolandela lokho abasitshele ngakho ukuthi sikwenze kanje. So asizukuthatha noma ngawubani siphike ukuthatha nje sizothatha umuntu oshiwo umphakathi njengoba nje ngimelele uMK lapha kwa IEC ngiyobese ngithi uma sekuphelile ke sebevumile bonke ke inhlaka ezikhona zeqembu bese simbhalisa ke ucandidate wethu lapha kwa IEC so yobo sekhethwe umphakathi. Okusho ukuthi manje mangiyilalela nje njoba uyichaza lana izwakala kimi ngathi kusanomsebenzi ukuthi mhlawumbe kube nokucacisa lento yama guidelines ukuthi ihamba kanjani lento yokukhethwa kwekhansela kwiMK party. Into mhlawumbe lena engicabanga ukuthi izokwenzeka mhlawumbe before or after kwenziwe le process yokukhetha icandidate. Kumele siqale ngayo mhlungwane eyokuthi sikwazi ukuba workshop abantu bakithi amalunga eMK nomphakathi nje wonkana ozoba ukhona eWard 14 ukuthi sichaze lento ukuthi ama guidelines azoma kanje ngoba mangiyibuka especially nje wesibhekena kuma elections a2026 mangiyibuka engathi lena isipresenta iopportunity ukuthi even nabanye kwamanye amaward engathi kungaba sort of workshop abangayibona yenzeka in preparation babe nabo emqondweni ukuthi ngoba manje inkinga indaba yokukhankasela ubucandidates ukhanseleni canti bengiyibuka ngazi ukuthi nicabanga kanjani uma nihlela la le ndaba emhlungwane into esihluphile kakhulu ukubuka umuntu athatha imali ahlanganisa abangani bakhe akuvuke kuyovotwa aphuzisa abantu kuhambe kuyovotwa cha yabo lo bani lo abamaziyo abazange bambo leyo ngoma leyo yayibona ayizukusebenza ke la ayizukusebenza la ingathi impela la ayizukusebenza sizothina khona uma sesifikile emphakathini sayibona le ndodo ukuthi umphakathi useyitha inamagalelo umphakathi uyithathile asizukuyicula kumele siyithathe ke manje ibuye izofunda futhi ukuthi inhloso yeqembu yini ebhekeke kuye njengeqembu bese ehamba kwenza i-interview futhi yes shokuthi noma ungamkhetha umphakathi kusene process yeMK party kusene process yeMK ekumele ibe khona yenzeke sibone ukuthi uzoyikhona yini lento ascreenwe kahle ascreenwe singayisoli phambili yiyo ke ikanjalo uzothathwa futhi aphinde athiwe athululwe afake sibone ukuthi uzomelana yini nalezi zinto ezidingwa umphakathi mos lento isho ukuthi
uma angithi kuba nama nominations yes lento ithi uma ngabe abantu benginominate lapha kuleya meeting yomphakathi kufuna ngibe sengikwazi mina lokho okuthi iMK isebenza ngakho yeah ngoba ngizoyivuma ngithini nomination ngingakwazi lama guidelines. No angithi manje yenzeka indoda uyibone seyingaphakathi mhlungwa. Shothi ngavuma bese yeah uyibona indoda seyingaphakathi nje yeah ukuthi kahle hle uma usuqala uthi uyalandela izokutshela ukuthi hayi ngathi lento yena aying right manje okusho ukuthi makhethwa lapho angeke kube ukuthi kuyonominate abantu mhlambe 3 or 4 kukhethwe kubo njalo njalo bese kubuka ongcono okuthi mhlawumbe umphakathi uyamvuma but naye lo yaphinda yodlula kule process kumele ayodlula kule process ye MK uyayibona ukuthi sowuqedile ngapha kumele ubuye ungene ku process yeqembu iqembu nalo likubone ngenzeka kube kube neyinkinga eziningi ezike zenzeka mhlungwane eqenjini kunabantu obonayo ukuthi labantu bebesebenzela ukubulala iqembu so manje asikwazi ukuthi abantu abakade besebenzela ukubulala iqembu futhi siphinde sithi abathathu kodwa asikwazi futhi ukwenqa umphakathi kakhulu umphakathi uma usushila ukuthi ufuna ubani sisupporta lo muntu olethwe umphakathi okwethu sekuthi sithi kumlolonga kancane simcoze simlungiselele simpreparele ukuyongena laphiyana kwamasipala ake ngibuze nakhona phela interview akube ukuthi yini siza mhlawumbe ukubuza nje ukuthi yini into ozoyenzela labantu uyabo singaqhamukisa umbuzo onjalo yini into ozoyenzela labantu so impendulo ebhekekile lapho ukuthi uthi wena angazi ngizozwa ngabo labantu ukuthi bafuna hayi ukuthi vele emqondweni sowunako ukuthi mina ngizobenzela hayi no ufuna uzwe ngabo yizwa ngabantu izasishaya mawuzo bese wena ufuna ukwenzela abantu lento oyifunayo wena abantu abasho ukuthi ngifunani mina thina sifuna lokhu nalokhu uzosuka ufaka umgwaqo kanti abantu bafuna isikolo yabo and enye into omkhonza iMK iyangichaza ngoba iyafundisa kufuneka ube osoba uma usuya kamasipala ukwazi ukuhlukanisa izinto ze local ze province provincial and national ungasuka uyothembisa abantu ibloho ongeke uzulakhe ngisho sowulapho ikhansela noma umeya uthola ukuthi izinto ezidinga upublic works lezo mhlawumbe izinto ze national but wena uyazithembisa wena sobatshelile abantu ukuthi uzobafakela isikolo uzobafaka ngishotha amanga wadingeki yabo into ongeke uzuyenze ungayisho lapha yana yes sobathembisile abantu kanti awunamandla okwenza lokho kunambuzo enginawo la umbuzo othi ikhona into ngeza nje khulunywa kwenye indawo into ethi ngingasuka kwenye iwadi ngiyo standa kwelimi ngathi impela ngoba yazi ake ngenze example ngeke ngathi mangibuka kwamanye amawadi aphethwe mhlambe enye political party okungeyona MK yes uthola ukuthi umphakathi ukhala ngokuthi sanikwe ikhansela esingalazi la ndawo kodwa lesiphethe into kanjalo ikhona nivele ngihlezi ngiyibuza ngalento iyenzeka into kanjalo uma wenzeka khamba kanjani uIEC unomthetho owuphasisile bowusebenza ngale kuma PR ingathi ususebenza across the board ngoba manje uma siyibheka ithi if umphakathi mina ngise11 umphakathi wase12 uma uthi siyayifuna le ndoda leyana izoba ikhansela la e12 inethuba lokuthi ingene ibe ikhansela la seward 12 angazi ke noma kuzo apply yini kulama by election ngizochecka no IEC yazi ngicabangisa yini ngikhumbuza into engengayizwa ukuthi uPremier eGauteng wake wenze application go Premier wase KZN before I think kwakumama uNcube Dube yes unkosazana becela umkhwanazi
Oh. general Okay. ngathi uPanyazo emcela ukuthi azoseva eGauteng Yeah. ufuna ukumbeka so mangiyibheke ngathi kushothi mhlambe kubukwa amagalelo omuntu Yeah. ukuthi noma ngaba lapha kodwa masingambeka la lo Masingambeka lana ngafika senzele umsebenzi shothi ayisiyayivuma into ayisiyayivuma into enjengaleyo ukuthi bangakhona ukuyenza lento kodwa ke kodwa akusinto esingayikhuthaza asingayikhuthaza ewadini yes asingayikhuthaza ngoba ngicabanga ukuthi mhlungwane ngeke ngasebenza lapha eTown Hall ngisebenza la eGatini ngingokuqala lapha eTown Hall okay yes so lapha eTown Hall wawuthola ukuthi abantu bakithi bayafika bafuna ikhansela yeah bafike bashayeke kuthiwa ikhansela alikho ikhansela lisekudeni abakhona ukusayinelwa abantu izinto mina bese ngiya umbuzo wami ufika ukuthi yabona ke navomane ukuyovotela umuntu osekudeni ingabe nivotela umuntu oseduzane nizokhona ukusizakala yes injalo nje mhlongwane idinga ukuthi babe seduzane mina angiyigqugquzeli yize isikhona angiyigqugquzeli kodwa ukuthi ayibe khona bengifisa nje ukuthi uMK ingathi ipolicy yakhona ngoba mhlungwane kusayiwa kupolice kuthiwa yini lento le angazi noma asingathi iconference simhlambe singathi futhi iconference kuzoba nale conference yokuthi sakha amapolice kaMK ngagcina ingathi uformer SG wayeyilungisa le ndaba sisazoba namapolice ekumele sialungiswe implementwe sikhona ukuthi siwasebenzise so yabona nje lento leni ngathi beyingafakwa ke lapho kuthiwe cha thina yethi policy siMK yithi ward based fanele avele wadini akavele wadini hayi ngoba amawadi anabo abantu abapotential anabo capacity futhi sinabo abantu abane capacity sinabo abantu abangathathi iMK bayisuse from one level to another yabona so akezwakala yeah all over the country sinabo abantu abangasisiza akezwakala yes mhlongo hayi cha ngicanti kuyacaca yes so abafuna abantu ke mhlongwane abafuna abeMK abafuna ukuthola ulwazi olunye bangangithinta bangasabi bayazi ngikhona ngo-election manager ngifuni lento yokuthi abantu bakhulume emagroupini uzogcina sokhuluma into wrong yakufuna ubuze yaxhumana nami ngikhona ngumuntu ongekho strong umuntu okhulumisekayo khona abantu abahadi yabona akezwakala so abeze kimi sikhulume ngibachazele nokubalekile emhlungwane ukuthi sihloniphane uMK njengoba ungibeke lapho ungibeke ungithemba ukuthi ngizowenza lo msebenzi ngangeke ngibuye no 55% mhlongwane okusho ukuthi lento uyiphethe le information esidingayo singayithola nizoyithola ngoba ilethe esidinga information la lokushini niyazi konza kuhlupha ngoba niyazi bayazi lokushini ayezwakala bamkhosi hayi kodwa nje iqiniso lokuthi umphakathi wethu MK uyazi umhabulo siyawuthola kuwe kakhulu ngiyathokoza kakhulu siyawuthola umhabulo iqiniso nje lelo limsulo ukuthi uyasihabulisa into eningi so nje ukuba election manager kwakho kuningi okusigayida kuko nathi ukusifundisa njengami nje izinto eningi ngiyayifunda kuwe nalama video ngeke ngiwabuke nje ngithi yazi lokho uyayibona khamba kanje kuhle ukufunda ma comrade asifundeni uthathe nje incwadi uthi khona umkhulu okuthiwa uVladimir Lenin uthatha ufunde uKarl Marx yini Leninism yini Leninism Marxism yayibona lezo zinto lezo funde nje ngoba ke manje kwakhiwa iZumaism
Izuma izimo. Yeah, izuma izimo. Yeah. Iyeza izuma izimo. Uyayibona? Yabona. Nemkhonza izimo Yeza lapha. Yeah, umuntu athi ngithanda uZuma kodwa awuboni uZuma, awazi lutho uZuma. Yeah, uthini uZuma ngomuntu omnyama. Yeah. Uyazi zonke lezo zinto lezo ukwazi ukudefenda. Yes. Yezwakala bamkhosi. Hey, it's been a long day. Siyabonga. Asamzophumula Mkhonza sisebenzile sagijima. Namhlanje bekusuku ke lo le registration. Yeah. Ku registiwe ke namuhla. Sizobona ke ukuthi basinika nini i-voters roll entsha ukuze sizobona ukuthi wobani abarejistile baqhamukaphi. Ningagangi ma-MK angifuni sigange singathatha abantu senze lento ekuthiwa i-busing, sithatha abantu from kwamanye ama-VD kwamanye ama-ward sesibamikisa lapha sigange sifuna ukuwina nje free and fair. Yeah, angifuni Mkhonza into yobugebengu ezoqhamuka. Ucabanga nje ukuthi MK part itholakele. Yes, hayi le ehamba nami ngiyaxolisa. Futhi hayi le kaZuma, hayi le ehamba nomkhweba. Funa yenza izinto. Yeah, sino public protector lapha yana uyaphenya. Yebo, akezwakala. Yeah. Ngezwakala bamkhosi. Hayi. No, angibonga. Sibonge isikhathi sakho Mhlungwane, sibonge impela siyabonga. Yeah, sibonge kakhulu nathi. Sibonge nake nje ngokuthi nilalele le ndaba futhi ni comment ngoba siyayikhulisa i-channel ngokuba kweni la. Nathi siyajabula Mhlungwane, sifuna nikhulu kakhulu nangolwazi. Siyazi nje kuma comments. Yeah. Kuningi nake nesizokufunda la. Inkosi yami. Mina ngifunda okuningi kuma comments wenu la. So niqhubeke nje ni-comment nikhululeke nathi niyasifundisa lapho bafowethu. Yeah, asithembe ukuthi ke uma sihlangana kwi-video elandelayo nesibalo sethu la kuma subscribers sobe sikhule kakhulu. Ngiyathemba futhi ukuthi before ngiyathembisa kubalaleli bakho Mkhonza. Before kuba ukhetho ngiyobe sengibuyile ngazobatshela ukuthi bangakha abarejistile. Siwina ngangaki. Ngoba ngiyindoda ene standard. Ngiyindoda enesikhathi. Uzobeka kucaca. Ngizakutshela nje ngithi la kodwa la ngifuna u80%. Akezwakala. Futhi usotholile. Siyabonga. Mphile bamnkosi. Siyanibonga nani qhubeka ni share and subscribe ne comment. Thank you so much.